Wena bhuti ufika uvumelana nami ukuthi umuntu esilisa abathandana nomuntu omncane kunaye. Kodwa yena uthandana nomuntu oseceleni kwakhe uthi umuntu wakhe. Kodwa futhi. No phela nami ngangize ngemission la kulo sizo. Oh yemali. Yes. Oh awuyifunela imali. Phela ukukho ukuthi. Hawu wena ukho right. Yilolo nje iqiniso engalidela. Yilelo iqiniso engalisho ukuthi impela ngangize ngemali kumama. Oh unqeni kuyosebenza. Kwakuxaka ukuyosebenza uyisebenzele wena. No imisebenzi athi manje njengamanje ayikho sifundile kodwa imisebenzi ayikho. So mangaka ungcono ukhwahla ubamba inkunzi wena. No. Ubamba inkunzi phela lo kuyolanda imali ngenye indlela. Umuntu umqambela amanga uthi uyamthanda. No iplan vele senginayo iplan. Oh suphekile. Yeah senginayo iplan. Une plan ngemali yami lo. Yes. Hey. Uzizwa kanjani mama sothola iqiniso ukuthi wena kahle kahle uzokhokha ngawe? Angizwanga. Uzizwa kanjani esesho ulu ukuthi uzokhokha ngawe? Already vele usokhokhela inhliziyo yami ebhlungu ngabe kade angiqala. Kunini? Imoto kunini angiqala. Usazothanda naye mama iqale lapho ungaze ngikudecide. Hayi ukumthanda ngiyamthanda. Awushwe. Oyiphupha umyeka. Hayi ngiyamthanda ukumthanda. Uzombekezelela noma elobolile? Ngizombekezelela ngiyamthanda ngimdinge ebuyile. Awu kanti Thando ubani na? Thando wasenzani na? Thando yini ngawe? Ngaphendula usonkona. Nina bankashana kamenza apho zomlaza ngameva nenabendlondla nophaphe ekhanda sibingelele kwifundazo zethu zonke khona eNingizimu Afrika ngani zakwethu igama lami King Sichaka ngakaluqa kanti ke le iso ngeso Black Life TV umabona kude wena ngabe ngedwa ke khona mamlangeni sabona ngane uthi Sabona nondaba njani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila nathi. Wosiya. Ukhulu kuthobeka mbukelo Black Life TV ngivumele ngibingelele ngikwamukele ohlelo lethu luthi isongeso emlangeni magasela nje bese chazile uKing Sichaka kwakaluqa ukuthi uhamba nami mina ngimbiza ngonondaba ke bafowethu lokho kuyistandard. Ngokukhulu ukuthobeka acela sizobele samukele uMayethe kwethu sawubona Sisando njani? Yebo sanibonani. Yebo sicela ubingelele nje umbukelo Black Life TV uzisho ukuthi ubawa kwabayisibongo. Ngiyanibingelela ka Black Life TV igama lami nguthabiselewa kanzama. Okay Manzama. Wosiya. Manzama ubekwa yini la ekhaya? Bani? Wosiyana uMashiza. Okay. Ngizocela usizo la ekhaya ukuthi nginenkinga yo boyfriend wami. Ngithola ukuthi useyalobola ngemali yami besihlala naye. Oh. Uma no boyfriend? Yebo. Phela mungakuficanga umshado sole besibala nabo boyfriend. Mana uthi boyfriend ngoba mhlawumbe anikashadi noma ngoba nilingani. Ngisu boyfriend wami ngoba sikashadi. Niyalingana kodwa. Cha silingani uncane kunami. Ima singakhuluma le ndaba nakhe ngibuze leyo nto ukuthi ngiyabona phela bonani. Phela thina sangithi singama 1k. All the time makhuluma angeke nje uzongizwa ngithi ngikhuluma girlfriend yami. Khuluma ngomabani. Language mabani manje mayithi boyfriend part kokuthi lo muntu mncane konaye. Hayi yikho leyo nto mina ngithi boyfriend. Hayi mina ngingathi uthando linaminyaka. Ngempela ke lapho. Ships wena lokhuzana. Aninaminyaka. No, alinaminyaka. Be over 18 semdala loyo muntu. Mana ke uthi kwenzani uboyfriend? Ngithola ukuthi usenentombi ayilobola ngemali yami ngimenzela yonke into. Hayi bo. Uqinisile? Yebo ngiqinisile. Mana ke nihlangane phi no boy? Sehlangane ngifika la eNgonyameni wala kwahle wala eNgonyameni mina ngokufika eNgonyameni. Wafika wangibona ukuthi ngumama ohambela ngedwa ke nami vele nginesizungu kuba nginamkhwenyana. Ngasuka nomkhwenyana wami. Waqenyithwe. Wakwaba naye umkhwenyana vele. Yebo ngaba naye umkhwenyana sa divorce. Not too bad kanti Chomu uke wakotiza. Alright. Mfowethu. No akukho kumbi mawami it's fine. No King it's okay. At least uke wahamba wabomakoti wabomama wangamsebenzela yena wasiyayiqhubekela nempilo yakhe. Lase laphinde lamvakashela futhi uthando walamkela singajajani bafowethu. Sijajani kodwa nje ko right fine ke. Wena do you have kids? Sorry King. Hayi qhubeka. Unaba abantwana? Yebo nginaba abantwana bathathu. Omdala unaba? Una 30. Unumber 2 una 28, umagcina una 25. Awusukhulisile Chomi wazala kahle futhi. Can't wait ukuze boyfriend. Ugayi uneminyaka mingaki ugayi? Boyfriend una 34 years.
ingane yakho eshiya ngo4 years. Anginalutho. Akukho kubi kakhulu. Asijajani but we listen. Emdala uboyfriend la nganisa ngathi baba kena ngoba uyayishiya phela ngo4 years. Not like bayalingana uyincane kunayo. Wenza iqiniso ukuthi ungathatha umuntu omncane kunengane yakho. Angithi yabothi sihamba ndawonye. Mana ngangicheck ingozi. Lona tete ozalwa uwe uyintombazana noma umfana? Umfana. Thanks God. Ukuba intombazane? Hayi, bethusa. Lithu? Hayi bethusa kakhulu. Awusabi. Okay mami, so ufisa wena ukuthi ufuna ukuthola ukuthi yini emenza ukuthi hambo lobo lehlala nawo? Ngifuna ukuthola iqiniso ukuthi ngempela kuyiqiniso yini ukuthi le ntombazane uyayilobola. Uyayazi ngizwa ngamahemhem nje egaqweni. Ima-ke manje ithini into vele kunina nanithenze uthandana angashadi yena angabusakwazi kubo umkhwenyana ngelinye ilanga. Exactly. Sasingazi sikukhulume-ke lokho. Oh, ngiyacabanga lapha wasekusebenzisa kwakusebenza lesingisi kuba selfish ukuthi bengazi ukuthi wena ungabusashada. Kusho ukuthi uzoba umuntu wami. Yeah. Ngiya-assume phela kulezi insuku. Ngol-assume asubona. Ukuthi akuzokwenza kanjalo. Mina azizile ukuzokujaja no King, yes. Asizile ukuzokujaja no King. Into soyenza sombiza umfana. Sombiza simbeke la sifuna ukuthola nathi uthi indaba adla imali yakho ahamba ulobolo because uyakhetha acabanga uhethekile umdala nje. Hana mahloni mfana. Udla imali kagogo athule. Akayena ugogo ma uncane kanje ugogo fresh kanje like usukhulile ma. Kodwa ayi futhi kakhulu mina ngeke hayi. Asenze nje bese ukuthi ngikhulile kusho ukuthi angulidinga uthando. Ngiyakuzwa ke. Ukuthi abantu abakhulile akusho ukuthi abalidinga uthando. Asambe nisomlando mfana. Hayi. Right, siphinde sinamukeleke ohlelweni lena libizwa ukuthi isongeso. Siyabonga ukuthi ubeke indlebe uphinde-ke ube ingxenye yohlelo usuku nosuku nikhomente nihlale njalo nivumelana niphikisana nisithanda ningasithandi. Siyabonga kanza kwethu kodwa ngiyadlala ukuthi ningasithandi hle nisithanda nini. Omdepa? Yes Nondaba. Sesila. Hayi asibuyeni bafethu. Iyathusa ithuse angithandi lento yami ukuthi ngile ngisi izinto zathusa ayithusi lento inormal into ejwayelekile emphakathini. Ijwayelekile. Inormal ke generation yenthina nje. Cha ukuthi niyathusa King ngoba wena uyakwazi ukuthi una 40 something uthandane nengane oyishiya ngo20 years kungabi lutho but mekumuntu wesifazane who does that nayenza kube ngathi into error. Usikompilo ukuthi umuntu wesilisa afuna abe mdala umuntu wesifazane. Uyisikompilo ukuthi abantu abathandana. Hayi ukhona nje lo. Uvumelana noba ngicela ukubuza bhuti. So lezi mic emlonyeni bhuti ngathi semakhaleni manje nganomkhuluma ngamakhala ibekela. Ima kuvumelana no King. Yeah, ukuthi umuntu wesifazane kumele abe mncane vele le. Yeah. Oh, okay. Before siqhubeke nomuntu omncane nomdala sicela ubingelele umbukeli and introduce yourself. Okay, sanibonani ka Black Life. Igama lami nguLungane wakangwane. Okay. Mphephethe. Oh, siyabonga bhuti wami. So usithathe lapha eceleni biza ngolu. Okay, ulethi uthapsele isithando sami nje. Ukubiza ngolu. Yes. So sicela ukunikeza bandla ithuba usithathe. Sicela ukunikeza wena mami ithuba lokuthi uphinde umtshele ukuthi indaba la uzokwenzani la. Sawubona sithando sami. Ngaphela mama. Ngize naba Black Life akusibe ngizokhuluma ngodaba lakho ngoba kade ungicashisela. Udaba ngiyakubuza indaba yakho nalomntwana enithandana naye othatha imali yamhambi yomlobola. Ngithaba ngandaba Black Life TV. Ukuze kube bona bazongikhulumela le ngoba wena mangikhuluma nawe uyalo. Ngiyakulalele phela uthatha phi indaba engaka? Bayakhuluma abantu la eminyango sithando sami. Maye wena uzwa abantu awubuzi mina. Ngeke ngayibona sithando sami nemoto imile lapha phesheya. Ngasi ngiyakubuza ukuthi imoto amemelayo lapha wangithatha wangibhekisa le ngalolu laka lakho ngize ngibona angilanda abantu abazongisiza. Uhamba ngemoto yakho ma? Yebo. Ima unolaka futhi ugayi. Unolaka mangimbuza. Hayi ngasho ke la ekhaya. Enye sign abantu umuntu mengathanda uba nolaka. Akhuluma nezincingo le ucingo lakhe akasahlali nje phansi akasalishiya. La ngalo khona ukusola kanti nabantu bayakhuluma. Hayi futhi nasengiqala ukudideka nje. Wena bhuti ufika uvumelana nami ukuthi umuntu wesilisa bathandana nomuntu omncane kunaye. Kodwa yena uthandana nomuntu oseceleni kwakhe uthi umuntu wakhe. Kodwa futhi. Lo phela nami ngangize ngemission la kulo sizo. Oh yemali. Yes. Oh awuyifunela imali. Phela ukukho kuhle.
Hawu wena ukho right. Yilolo nje iqiniso engalidlela. Yilelo iqiniso engalisho ukuthi impela ngangize ngemali kumama. Oh unqeni kuyosebenza. Kwakuxaka ukuyosebenza uyisebenzele wena. No imisebenzi athi manje njengamanje ayikho sifundile kodwa Imisebenzi ayikho. So mangaka ungcono ukhwahla ubamba inkunzi wena. No. Ubamba inkunzi phela leyo kuyolanda imali ngenye indlela. Umuntu umqambela amanga ukuthi uyamthanda. Kufanele sifonele amaphoyisa ayikho phela lento. Ngiqala ngawe sesangaho. Wena uyamthanda yini? Ya kancane. Usho ukuthini musi kancane? Kancane. Yezwa lokho kancane mangithi kancane. Hayi. Ukhona umuntu okhona engimthanda ngegezi yami. Uright welu. Ngiyaphila ma. Uright kodwa ke wena. Ngiphila mnandi. Upstairs. Awumthandi usisithabi. Ngiyamhlonipha kuphela bakwethu. Ulala nomuntu omhloniphayo. Ngiyamhlonipha kuphela. Hayi, Niyalala kodwa naye. bahlonipha Kule indlela. nhlonipho yakho. Phela ukugibela phezulu umuntu omdala ubese uthi uyamhlonipha ungahloniphi lokho. Angithi kade ngoba ngisho ukuthi mina ngize ngemali kuyena nothi uthando. Yikho ngithi ubamba inkunzi. Ngoba wena umdayisela into erong umskemile yena wazi ukuthi uyamthanda ngithi mami. Yebo ngathi usuyangithanda. Uzumnikeza imoto yakho. Ngimnikeza konke imoto yami ngiyamondla. Indlami akakhokhe ngisho irent. Oh yeah. Hey. Into zokugqoka yimina yonke into ayigqoka umanje ugqoke mina. Cabanga. Yebo. Ngiyabonga ngalokho ngiyabonga kakhulu ngalokho osungenze kuningi kakhulu asengenzele kona. Ngiyasebenza nje uyena. Oh usuyasebenza futhi. Yes, uyena umama. So ngiyabonga kakhulu Suzathe. Ngiyabonga kakhulu. So okay asivele sihlale phezulu kodaba King. Yeah, nami sengijahe kabi ukuze ukuthi kanti yini kahle mission yakho leyo kuhlangana naye. Hey. Umama lo. Awu. Why Sithatha to mama. Yeah. Alright, khulule. umngani kama ongizalayo yabo lonto. Yezwa lonto. Huh? Untanga nje kama. Noma naye angazi la elele khona rest in peace kodwa mawami. La ulele khona ulale ngokuthula mawami. Isono sakho umama. Wabulala uma wakho. Ngengazi ngangingekho. Pho uthini mfethu awukhuluma Kodwa ukhulumisa kwendoda. ilento yakhe ithi babehamba bobabili baya elento eTavern babephuza bobabili. Babejwayele ukuhamba bobabili baya eTavern yezo lonto. Yes. So mina ngangisemncane lapho kodwa ngikhula ngibabutho nangu Umngani kama. So after lokho ngeza kuthiwa uma ugwazi ufile elento eTavern. How shame. Yes. So ungena kanjani kusisithabi lapho? Ingoba uhamba naye. Yes. Sisithabi yalazi lo tabo. Hayi angimazi uma wakhe mina benginabangani abaningi. Ngiyaxolisa ukukhuluma ngani. Awushwele. Awumazi. Angisazi. Hayi angimazi uma ngiyaxolisa ukukhuluma. Ube igama lama wakho khona ezokhumbuza isithabi ayihamba naye. Ulento uRose yoma. Awusamazi ulento. Kwaku best friend wakhe impela. Best friend yakho. U-best friend wami ngakhumbula ukuthi uRose kodwa yongaze angitshela ukuthi unengane yomfana. Bakwethu. Angisazi. Ukhona umuntu okanjalo uthi uRose owashona niseTavern. Yebo khona. Silandisa kweside lakho. Ikuphi okwazi? Kusho ukuthi nje ngamfica khona eTavern uRose njengokujwayelekile ngoba uyayafona. Asengingala. Ngamfica khona ke eTavern ke sehlele nje nabanye abantu kodwa abanye abantu beseqekelele nje. Kwangena icall kumina ethi angiphuthume endlini ngamshiya endlini. Mangifika uRose usengaphandle komnyango eTavern. Angazange ukuthi kwenzakalani. Oh wahamba wena umshiya khona la umfice khona. Yebo. So futhi awuboshwanga for that ngoba kusho ukuthi ufakazi abuzange buze kuningi ekutheleni. Nalapha akuzange kuboshwe umuntu nalapha because akwazi babaleka abalento. Manje nomama ngoba wayengini icall wayithola. Uyabo manje lento we understand kanje uthola icall ngalawo ma uyasala uyagwaswa. Manje wena bhuti ngokwakho Kodwa kuyenzeka usole nje. ngazi ukuthi uma wayenesandla ekutheni ufe uma wakho. Ngiyamsola obvious because babe kanje benoma babe kanje. Kodwa phela wayengekho nje egwazwa. Yes. Wena nje ubungaka ke nje wena mfethu ulungele. Yeah. Akwenzeki ukuthi uhamba nolova kube khona into ezohamba uthi uyabuya uthi awusengifike sekuthusa ubani sekwenzeka ukuthi noma kungakona ukuthi mhlawumbe kube khona umuntu ofayo. Awazi ukuthi wena kuyenzeka lokho ukuthi abantu
alimala umuntu kade uhleli nawe uthi yazi lapho ngisanda ukusuka naye. No kodwa phela uma lo ngoba ngichaza bakwethu ayi khona into ayaziyo uma khona into ayaziyo. Kodwa if uxoxe namadoda akhe uma ikhona into ayaziyo uma ngeke uthi akukho into ngayazi. Ngeke uphuze nomuntu iminyaka. Ekugcineni mase enzelwa inkinga wena ubamba ucingo uyaphuma uyamshiya. Angulibambanga ucingo ngafonelwa. Ufonelo ba? Ngifonela kunesimo esiphuthumayo endlini. Oh wena man nothi ukuthi wafuma wona vele wayibambisa ucingo kwangena Cha, kwangena icall kumina. Eke nesimo esiphuthumayo endlini. Mangibuya ngithi ngiyabula uselele phansi eminyango. Nawe uyangidida ke manje sisabi. Ucingo mele ngena uzange ulibambe. Ngalibamba ucingo malingena. Uphela kuwe wathi awalibambanga. Uthi yena ngayibambisa ucingo mina. Awuyibambisanga walibamba. Into esho ubhuti yena uma uyizwa ngathi uthi yena wayebambisa ucingo olungaringi. Kanti yena wayefonelwa sikhathi ebamba ucingo. Should ufuna ukuchaza lo mayithi ucingo akaza libamba. Akayibambisanga. Akayibambisanga ucingo. Wabamba ngoba kwangena icall. Langena icall. Ngiyakuzwa. So sengifuna ukuthola kuwe bhuti. Kulento njengoba sikubanga ube nolako olungaka ube nenhliziyo nje uququda imali yomuntu omdala. Ikhona into yini eyenzeka after kushona kwama wakhe empilweni yakho ucabanga ukuthi iyakuliba sakho lempilweni? Ngalimali ngisho nasengqondweni ngalimali impela. Because uma ube umuntu ongenzela yonke into because ngalahle ubaba. Yezwa lo. So ngase ngisala noma. So uma ubese yithemba lami uma. So ngokulahleka kwakhe ngalimali yakho because ngase ngihamba ama social worker ngiliyadis. Uphazamiseka. Ngaphazamiseka kakhulu. So wena ma le show bhuti yokuba umsolo endabeni yokushona kamngani wakho uyaqala ukuzwana noma nomphakathi wonke ukukhulume ngayo bakhona abanye abantu abayakhuluma ngayo bayebasha umphakathi ngiyaqala ukuzwa ngayo kodwa umphakathi uyayazi utshela yena ukuthi ngiyalazi iqiniso ngixeke ukuthi umphakathi uthi iqiniso lani ngilaziyo wena umungazi nokuthi ingane kaRose abengingazi nokuthi ingane yaRose mina bengazi uyibonela ugayi nje okushelayo uthandayo abafana kusho ukuthi bayakwazi ukupretend imagine uthanda nomuntu ozoyiphiniselela akuconvince ukuthenini ubone ngathi uyakuthanda because I'm sure uma wengekaza akhiphe nefone akhiphe nemoto akhiphe imali amtholela umsebenzi so wona brazo intombi le uma athi uyayilobola ikhona lonto usho njalo wena cha sesasimiye kuma wena ikhona intombazane oyolobolayo yebo ikhona siyabonga senthana ngesikhathi singanani hey from school asina esikhulu from school besikhulu oh so yeah understand wena ukuthi uhleli noma sisafunda yes lento sayikhuluma staff for na akasebe nama angisebenzi ngase ngiyasho iplan engizoyenza ile nale yezwa lo nahlela nentombi yakho angizwa nahlela nentombi yakho yebo sakhela impela yo inesibindi ke kodwa phela sifuna le sanda lento nizoshada yebo do you think in future uzokuthemba mawuphumile nje nomuntu kungasekho lokho kama no phela seso stickana maseso uzo stick nami stick isiqhelo siyajwayeza ingqondo asho njalo labafowethu bangale Eastern Cape into soyijwayele noma ngathiwa ke susindisiwe usuphakathi uzobona unkosikazi amfundisi umbonde wazoma kahle umama umfundisi asho besefuna enye imali hey wathi umsebenzi yaphela ama contracts ngoba phela connection wakho lo mama lo wena umdini and usho yonke imisebenzi ayisekho kuzoba khona nima soshadi no iplan vele senginayo iplan oh suphekile ya senginayo iplan uneplan ngemali yami lo yes hey uzizwa kanjani mama sothola iqiniso ukuthi wena kahle uzokhokha ngawe angizwanga uzizwa kanjani esesho ulu ukuthi uzokhokha ngawe already vele usokhokhela inhliziyo yami ebhlungu ngabe kade ngiqala kunini imoto kunini angiqala akukona okokuqala zobe kwenza inhliziyo yami ebhlungu kodwa ekugcineni ngifuna imali yami ibuyile ngempela manje ufakazi ofikayo ngempela mase kuthiwa kuya investigate ukutholakala wena lo ukuthi uma wakho indlela ashona ngayo ayihlangene nomngani wakhe ungenza kanjani after yonke lento soyenze uxolisa kanjani hayi kaphe sesikakhuluma sesingakhala phansi sibonisane noma ukuthi
senze njalo kodwa nje sure iqiniso uyalazi iqiniso. Yazi mina my king Alikho iqiniso engilaziyo ngokufaka ama wakho. Yazi ngicabangani mina king? Ngicabanga ukuthi ubhuti mhlambe at first wayefuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. He was hoping ukuthi vele abantu bebethandana bayaxoxa abawuzothola kwangenzeka. Then wasengabusakwazi ukuhamba iqiniso lami leli engasho ukuthi la ubhuti wena noNembeza wakho lazini. Wase yathola ukuthi hayi lento engizoyifuna ngiyitholi. Wase banjwa imali. Yayizwa leyo nto. Njobe menzela yonke into usisithabi yonke into emnikeza nemoto nani. Mengasekho ekutheleni ufuna iqiniso ngoma wakhe. Mase kuukuthi yena udla imali ngoba phela imali imnandi. Yayizwa leyo nto. Why enjoyela imali? I'm telling you. Ukuthi lento le iyangisabisa ngendlela ocabanga ngayo wena lo. Yebo. Ekuthenini lento ungayithatha kancane kodwa ngeke uphinde uyiyeke. Into enemali intombi yakho nizokwazi ukuvumelana ngayo. Because kusho ukuthi anikwazi ucabanga ngothando nicabanga ngemali. Straight. Inento uzohlukana nosisithabi fine. Usazothanda naye mama iqale lapho ungaze ngikudecide. Hayi ukumthanda ngiyamthanda. Awushwela. Oyiphupha umyeka. Hayi ngiyamthanda ukumthanda. Uzombekezelela noma elobolile? Ngizombekezelela ngiyamthanda ngimdinge ebuyile. Kanti Thando ubani na? Thando wasenzani na? Thando yini ngawo? Ngaphendula usonkona. Mina ke mase ngithi angisakufuni manje ngiyakapa uzothi. Ngeke uzokwazi. Wakade ubekwe yini eqaleni? Wofuna neqaleni? Angithi ngiyachaza nje ukuthi ngangize. Angeke kwazi lo. Angithi ngiyachaza nje ukuthi ngangize ngale mission. Anginandaba lo nalokho. Mina wangitshela ukuthi uyangithanda. Awungibonanga ukuthi akuzange ngitshela ukuthi ngimali. Nakha. Hayiva ke ngoku. Ngicela ugobaba. Aniqhubeke nikhulume nakhe mpe uzoleta ngaso kodwa mina ngidinga ukukhuluma nawe ngibona uzuhambe kumuntu omdala mfethu uphefumule kaningi. Hayi. Izola isinegiya khona manje uma asahlehla phambili. Shuthi wona uzomali uhlela ukuthi isithembu sithatha kanjani. Kodwa vele phela akulula vele because abantu abaningi engidlule kubona vele banjeni ba. Ileyo nhlobo. Angibona ke labo bantu. Bona bakulesimo ekusona. Angibona labo bantu mina. Ayi. Lo nenzana ezweni. Madoda akunzima. Akunzima. Abafana sebeyaqwayiza. Uqwayiza nje lokho sikhuluma iqiniso welo uyaqwayiza. Thatha imali uyoyinikeza intombi yakho ulale nomuntu omdala uqamba manje ukuthi uyamthanda. Wenza kahle wena sisithaba umike kuzoyibona ethi wenze njani. Kodwa mase hamba nemoto yakho sisithabi angabusabuyi. Njobule buthi awumiki. Ungabuyi uze la ekhaya. Angiboni ukuthi ngisazomnika imoto. Angiboni. Nemali. Angisuthe uyasebenza akathenge yakhe. Now ngoba ethi webhuti unengane na 30. Wona na 34 usho njalo la. Yeah. Awusabi ukuthi lezingane zakhe mayikhula sengasahambi kahle sekhawunta lento ukuthi wena udla imali kanini. No phela akuthanda zakwamukela ziyazi ukuthi ujolana noma wazo. Ngoba bafethi ngihlezi ngiready kwizona ingane zakho ukuthi khona into engayenza because lokho ulile vele usenakho lokho ungibuka ngenye indlela yabo. Yes. Yebo lo so sengihlezi ngiqaphile sonke isikhathi la sengenza noma yini. Kodwa ke ake ngithole lapha kokugcina sengizwa ku uthe umyeni wakho wadlula emhlabeni. Okuyena umyeni wakho. Uyakubona kodwa manje sekufanele ube ugogo uhlala ekhaya wamukela abazukulu from izingane zakho wakhipha ejelisha la kuzowakhona ugogo umuntu nje oqondile empilweni ongadlala abafana nolu. Ngiyakubona lokho kona kodwa manje inkinga izingane zethu ayihlali nathi. Ingane sizenza into zazo nazo ihlala la ebusuku la mowodwa nje bese ngimngaka nje ngihlala kodwa sengijoze nokuhlala naye mangivelelwa inkinga ubani ungangisiza ngoba ingane ayikho ila ihlala khona isihlala emafletini sihlala endaweni zazo kube sisale sodwa. Hayi sisale sodwa ngaleso sizathu awuyibona uhlehle eduze kwakhe. Eduze kalu hayi ngimdinga eduze kwami. Uyanqana ukuthola omunye ubhuti nje eHortman la leli. Akukwazi phela sini nje basekusele age uhamba uthola nje base ngichazela ukuthi nginengane endala. Sengizochaza ngithini manje einganeni kusenginenye indoda nje bangimngaka nje. Uzochaza kuba wahlala emafletini uzolebe uthi nangumalume. Uzolebe uthi nangumalume. Singakilo malume. Ngiyakuzwa. Age wesingakilo malume.
Kodwa-ke asingabi selfish ulumngane ofanele abe umkhwenyana womunye umuntu sikhuluma iqiniso. Nawu Ngesikhathi kumina akucabanga ngayini lokho yena. wena ucabanga ngangayini wena ngoba phela wena umuntu owubigger person la. Sayakhala-ke manje. You remember each other. Angikaze ngisho sayangaba umkhwena womuntu. Okungiphosa ubuhlungu ukuthi uthathe imali yami uyoba umkhwena womuntu. Kwakuzokwenzeka lokho phela ushoda nge-mother figure washonela uma wakhe emncane. And then when uyafika empilweni yakhe useyabona ngumzali, it feels good for yena ukuthi yena kuyena rather ukuthi abe nomuntu onjengawo umnakekelayo. Provide the same way uma wakhe njengoba athi wacishe wabuya ngisho naseyindabeni. And akwaqhubeka nomuntu okutshela emehlweni ukuthi wayeze kuwe ngemission. Qhubeka nawe uthi uyamthanda. Mina uthini ngama feelings ami? Waphela wafika wahlukumeza vele ngimdala angiphiki lokho kodwa ama feelings ami uthini ngawo? Bafazi nizobulawa ama feelings. Okay. Ayacishwa yini ngevolume? Thola ivolume wacisha. Ayikho lento. Hayi mina ngizokutholela umalume ngeke. Hayi Nayo mzali, nemoto ngizamele yakhe. ngampela abasimzameleni hayi ngeke. Onemoto yakhe ozohlala nawe akugade ngoba ufuna iprotection manje. And yazi angifuni nami ufe wedwa umuhle kanje. Beyonce vele le friendship yenu wena Yeah. uqhakaza. Ngakubona le genge le party scheme esibi ube muhle wedwa egroupini. Wena ubaba. Yambona nje. Hayi. Namanje usahola yini? Senalo uyabona ulutho adidiswa yini uyakhohle nabo ukhohle imdala. Yuluvo lahle. Madoda. Mina bese nentombi yakhe nje bakhohlakele Hayi, kwayibona. bobabili. Ngiyambona nosithembu nayo sisaba ukhohlakele ongokwakhe. Hayi kabi. But ulu. Kodwa nolunayo ukhohlakele. Inkunzi le. Guys ngeke umuntu omncane enginawo ucabanga ukuthi uzokwazi ukuthi abe lento oyifunayo. Uzohlezi most especially mekumfana usuke ezokusakhapha nje. Yeke ndima umama lento open 10 useke efuna ukuzokukhuthuza date your type your level mawukuthi akusenzeki futhi ngeke ngenze kuthandaza abaningi ngabobhuti nabo abahlulekile emshado yabo lapho. Uma ukuthi abayeke ukuthatha imali zethu kanti bazosebenzisa. Vele phela basuke bekhokhisela lokho ukuthi fanele ahefuzele. Eyami imali ngiyayifuna. Eyami ngiyayifuna ngenziwa kanjalo. Awintandane le. Imake no nayo uma wami ilento yakhe ngiyayifuna nayo. Impilo yakhe ukuthi washabalala kanjani. Sisithabi mfethu luyiyeke leyo nto ngoba yikho. Umnganakhe babe bonke le. Investigate siqale phansi. No babe bonke. Babe bonke babu. Angazi ukukhuluma ngani. Angazi ngempela usukhuluma. Mana lu wona Umphefumulo wamana nami ngiyawudinga. mangafika Udinga kuba ngikazi ngani wathathwa yimina. Hayibo. mangafika umuntu kwelu athi ingane yakhe ikhulelwe Yeah. ikhulelise ethaveni lathi kuyona wena futhi uba wona uyazi ungayithatha lo Yehlezi ihamba nawe, yehlezi ihamba nawe. Idlenguliwe, asitheni idlenguliwe. yes verse izinto Idlenguliwe. And uhlezi uhamba naye. Umphefumulo lo ugwengwelo. Hey! Ukudlengula kufanele ukuthi umuntu umbulale ephila. umuntu odlengula usengekho ready for leyo nto odlengula nomuntu Wena badinga angamthandi ucwepheshe nawe lo. nje futhi sihlakazekile Akithi uyamuzwa usisi uthi ngiyabadinga ucophe. Shuthi ngisalimele kahle kahle. Usho lokho. Ayisadinga ukuthi utholakala usizo ngeke nami ayikwazi. ngiyavumelana naye ayikho lento ngaza kwethu Mina nje nawe sisithabe uyadinga usizo uthola Yeah. umunye uguy. Ngicela bandle obhuti abadala bathi musuna 50 yabo labo fana abana u50 lapha. Nizama ukubona usisithabi nisondele nganene ubona uBeyonce ukuthi lo unqane ukuhlala yedwa nje and imuhle nje nambona ufresh. ake simmakethe Ake simmakethe ngoba mina ngiyamhlukanisa nolungu. Kodwa ke mina into engayizwa ngatshelo yena wathi labo bhuti laba asebethe ukuthi bangathi banoshukela. Wona inkinga ukuthi banoshukela. Into yabo ayisavuki so maye usencamele kuthina manje uncike ngoba uyazi wena yakhe yavuka akusho case mina ngalapho kahle. Iyajabula nosisithabi mase emakhona lo pha uqinisile ma ukuthi uyakhuphuka umfana Hayi uyakhuphuka yena. Ingakho kungalela ngithola omunye. Awu madoda. Ngeke nje ngise ngiqamba manje ngidla amandla omunye. layelana asikhuphukeni thina sivale le show sohlala nawe i-comment section sizwe ucabangani kodwa ubhuti abana 50 kuyale abafana abana 50 kuyale abachathayo Nkosi yami. bakhuphuka ngendlela nango sister basamba ingane yakwethu Mina nje ngiphoxekile asambeni bafethu. Abantu badinga ucwepheshe bonke futhi ngokubuka kwami asambe. sale kahle Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande.
kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho, sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there black